Hayi Mzulu. Hayi Mzulu. Mkhosa. Yinoni sola ukuthi qinga ngathi ufuna ukulwa fanele ngathi use-taxi fighting okanye usebuthweni nodlaweni. Hayi babuye bangibiza 3 seconds. Kaloku 3 seconds. Babuye bangibiza 3 seconds. Ekuse. Lalela boy. Lalela. Wena waye uhlezi wedwa kanjena mfethu yazi. Abantu bazi ukuthi uhlezi uhamba nami, umXhosa uhamba nomZulu, kodwa manje awunantombi. Yazi ngolisa igama lami wena. Ngingolisa usuzothetha ikaka apha bangcolisa igama lakho. Lalela. Ikaka Thiza yami. Lalela. Igama ungcolisa mawukuthi awunantombi. And wena inkinga yakho ukuthi ngiyazi ukuthi yini. Ingoba wena mfethu uyathetha nengane ungayithethisi. Yekela ukuthethisa ingane man. Yabona ke ngo lento yakho yabantu bandiyathetha ngomnqondo khona ngomXhosa. Mina bandiyathetha. Mina bandiyathetha into le kaka uyithethayo ngoko ndiyathi nina amazulu niceba niphethe kule kaka indawo. Hayi vele siphethe boy. Siphethe boy. And bangibiza 3 seconds boy. Ingane ke mina ngishela manje ngiqome manje. 3 seconds. Jam, ndiyala bucimba ngufana dam wekuku or something like that but nexela yona ngumnqolo umthethayo ciba imovie muso life. Lalela 3 seconds. Lalela ngixelele ngelanguage yakho ufondini. Wena udinga izimpundu cha okokoko chini mfondini. Jam. Mzulu yazi ndiyakuhlonipha uyava ndithetha ngosulu. Kodwa ke yoba ukhulume wena isiXhosa ayoyiweyi leyo. Yeka ukukhuluma isiXhosa ngesami ndizosithetha. Yandiva wena stick to your own language. Hlala ngeSulu. Suba phiyasarha uthi yami. Yazi ngobani? Lalela unomona wena ngoba isiXhosa ngiyakwazi ukusikhuluma. Wena nje mawukhuluma isiZulu nje wena. Ngathi uthi ududilike wena ngathi uthi kwenzakalani ngawe. Nawe. Afutheka. Nawe Mzulu. Afutheka. Yo uyayibona kodwa ichomi yayo fonini. Ubu-apumantshina so fonini bubusabu Tiger Balm soza. Lalela ngazini ngifuna ungene la ngane mina yazi. Mocha. Asambe soba u2 mfethu wena uzongena mfethu iBaba Boom. Mina ngizongena ngilunga la. Sihambe soyi2. Ya asambe soba u2. Fonini ayibona wembi njani? Ayibona wenjani? Asungiqhela amasenda fanele ngizoyenza lokho eyiqha wena. Ngiyibona efunayo ufuna lo mnando ngabo. Yeah, Nosku mna ndizawukuyela kula mnana ndikuthethela not ba siyo soyi2 mna ndibambe la noske hayi futhetha. Okay hamba ke umbiza. Ndimxelela ngePrimate. Hamba umbiza. Hanzo mbiza fonini yamfuna nyala mnana. Hamba mXhosa. Hey. Hayibo. Nina papa. Hayibo mapapa. Hayi. Hayibo sister nawe undithethisa wena wonke. Hayibo chomake. Guys, yabona ndamana la out man mamelani. Futhekeni man. Thiza yami abantwana. Imagine Angelo. Amafundini this way. Bayibona inkosi abathi. Ya ba grand balindele wena. Yoko neliyenza imashe mathambo ndikwenzele inswembu phaya yapaqala. Basangimasha. Abayafuna. Ukwana tshengisa ukuthi Sho wenza. mocha. Hamba yemsulu. Hamba yemsulu. Awu, dudlu ntombi. Awu, angithuka wena ngithuka uthando. Isicafe sangishisa lapha. Yini ke ngabo ukuthi uyashutha la. Ungazofika nje ngespeed sokuhlaba imbuzi la. Sisemakhaya farm boy. No sisangizela ngithi dudlu. Uthi dudlu kuba uba isidudla la. Ngoba unuka imbuzi nje uzongibiza ngodudlu. No sibengisho. Mhlawumbe singapetula nesihlama singathola isiphandla. Oh my god. Angiboni wena uyadelela uyachwetha. Sisemakusuthi angikuboni. Ngikubona kahle impela. Indlela omkhulu ngayo ngiyakubona. Ngisho ungacasha emva kwebhilidi ngingakubona ngazi ukuthi uthini. Akufani nawe lokukhuluma ngamajaqa ngathi inkukhu yesizulu nje phaka 4 hours. Singicela ukubuza nangomuntu engize kuyena mina kahle la ngizokhuluma naye la. Uyaphila kodwa. Ngiyaphila. Nawe ukhuluma naye. Uzonuka imbuzi. Ungazoqina wena. Hawu sisindaba wakwamkhulumela ngoba uyakwazi ukuyikhulumela nje. Angikhulumi nawe mina. Sicela ukukhuluma naye kancane bani. 1 second. 1 second. Okay, sicela. Hayi. 1 second okusala 1. Ayathuleka manje. My sister. Right what? Uhamba kanjani nomngane nje la vele? Hayi khuleka unjena vele. Hey ngeke uyaphapha mfethu lalela mfethu yazi bengifisa ukuthi ngibe ngikhuluma nawe ngila ngicela ngiphi number yakho ukuze sikhulume please la. Okay. Number yakho ithi 073 073 02
Waphula bayachief. One second. Ngabagcina. 3. Oh, 3. Okay. Dem Zulu. Hayi. Hayi boy, ngilile boy. Yeah, go happy. Jack, bona ngumba lamntana mina mfunda. Yazini, Yakho umnqondo wakho Mzolo. Mkhosa, ile nto yakho yokushima le.